uSarah noChris sawabona behleli ndawonye, uChris edlalela uSarah isiginci ecula ingoma athi umbhalele yona. Sibona uSarah segodiwe sephindile ekhaya ekuseni efica ukuthi ubaba wakhe uDon umlinde kwaze kwasa. Kwaxatshanwa lapho uSarah efika ubaba wakhe uDon emthethisa lapha azathi uSarah ngobe na-17 uzothi mayihlanganisa u-18 years sihlangana. Sibona ngakusasa uChris eyakhona kuba kaSarah. uDon watshela uChris ukuthi uSarah akekho, uhambile, uthe qeda ukugraduate wahamba weqa ne-boyfriend yakhe entsha kamakhelwane igama layo uSteve. Kwathi ngosuku lika-21 uSarah esavalelwe kwi-basement ubaba wakhe wamlethela ikhekhe le-birthday wamgqokisa nengubo ebomvu athi umupha yona as a present. uSarah wacela iwash for ukubona isikhathi ngoba wayehlala endlini engenamawindi kumnyama engazi noma kusemini noma sebusuku. ubaba wakhe uDon wamtshela ukuthi uma efuna something akaqala amenzele something naye kuqala. uDon wayevela asuka amshaya amdlwengule futhi lokho wayekwenza njalo kwaze kwaphela unyaka uSarah wakhulelwa. Wayeyedwa uSarah ngesikhathi efikela isikhathi sokubeletha wathola ingane yentombazane wayiqamba ngokuthi uMarie. Saqhubeka isikhathi uSarah ehlala kwi-basement kwaze kwaphela 4 years waphinde wakhulelwa futhi emithisa ubaba wakhe. uDon wayephila impilo eyidabule. Phezulu endlini wayehlala nonkosikazi wakhe u-Irene nendodakazi yabo u-Amy. Ngezansi ubaba wey'ngane zendodakazi yakhe uSarah nendodakazi yabo uMarie. u-Irene wayesakhathazekile ngendodakazi yakhe uSarah eyanyamalala. Wayesefuna ukuqasha i-private investigator ezosesha kodwa uDon waphikisana nesicelo sikankosikazi wakhe. Ngelinye ilanga uChris isizungu edlala nazo yenzela ukuthi Thomas. uSarah wancenga ubaba wakhe uDon ukuthi ngendlela ingane seziningi ngayo seziyamxaka ucela athathe enye ayise phezulu upstairs. uDon wayengayizwisisi leyo nto, wayethule ngesikhathi uSarah imchazela ukuthi akasenawo amandla enye ingane. Nangempela uDon wayeninyonyobisa ingane wayibeka phambi komnyango for ukuthi ithole umkakhe u-Irene. Encwadini wayibhala yatholwa yile sikhohlakalo esiwubaba wakhona uDon ayifihle ukuthi unkosikazi wakhe angayitholi. Iminyaka yahamba ney'ngane zakhula ngoba sithola ukuthi uSarah kwase kuwunyaka ka-14 uSarah uvalelwe khona e-basement. noMarie simbona esekhulile wayintombazana enhle. Okwathusa sabona uDon eseyibambele eduze ikuncoma ngobuhle bayo kodwa uSarah waphazamisa lapho etshela uDon ukuthi akahlukane nengane yakhe. uSarah wabuya wancenga kuDon wathi uyamcela ucela angayihlukumezi ingane. uDon wacasuka wavele wawocisha lento eyayingenisa umoya ababewuphefumula kuwona i-basement. uMarie ngesikhathi exoxa noma wakhe wayekhalaza ngokuthi akaze abe namngane, akaze ephumele ngaphandle, akaze alibone ilanga. uMarie wayengazi nokuthi uDon uwubaba wakhe futhi uwumkhulu wakhe. Nendodana kaSarah uThomas siyambona wayesekhulile futhi uThomas uyena wayekhula ngokushesha kuney'ngane zakwabo, sekungathi uyena omdala kube kuyena omncane. Simbona efica ugogo wakhe ekhala yedwa endlini embuza ukuthi ukhalelani. u-Irene watshela uThomas ukuthi ukhumbula indodakazi yakhe uSarah okuma wakhe uThomas, emchazela nangokuthi indodakazi yakhe uSarah yayinobuntu, ilungile, ihlakaniphile. Masibuyela kwi-basement sibona isiqala ukuvuza ngoba babona amaconsi emvula engena ngaphakathi kwi-basement. uSarah waya lapho ekuqhamuka khona iconsi wazama ukuqhwanda kancane kancane usuku nosuku enza imbobo lapho kwakuvomaliswe khona amanzi emvula. uSarah njalo wayimba ngesipuni leyo ndawo eyayiqale imbobo encane wayimba yaze yaba imbobo enkulu. Kwathi sekuvulekile uSarah wakhanyisa ngethoshi elibanizisa enzela ukuthi uma kukhona umuntu obonayo eze abanike usizo khona. uDon ngokuthi wayengasenawo amandla okondla lo mndeni wakhe okwi-basement wabona kungcono ukuthi ababulale ngokubaphefumulisa i-carbon dioxide eproducer u-exhaust wemoto ngokuplaka ipayipi le-car exhaust ukuthi lingene ngalo moya abawuphefumulayo. Kodwa lokho kwaphazanyisa uDon enesikhathi esimnandi kunebrayi ngaphezulu. uMarie kwi-basement wayehluleka ukuphefumula egula kubonakala ukuthi uyashona. uSarah watshela uDon ukuthi le ngane idinga ukusiwa esibhedlela. uSarah wancenga uDon ukuthi asize ingane yakhe u-Amy, wathembisa uDon ukuthi ngeke azasho lutho. uDon wavuma bahamba. uMichael wavalelwa ngemuva. Kwase kuphele 20 years wonke sebavalelwa ngaphakathi. Ebusuku wangawathi bonke iy'ngane zakhe yitreathelwe ekhaya so bezikhulela kumuntu vele oyi-health professional. uSarah wayesacabanga iqhinga lokubaleka kodwa esaba uDon. wazichithisa amanzi eglasini ayephezu kwetafula achithekela phezu kwe-medical form eyayisitafuleni. wathi uDon usalibele ilawo manzi uSarah waphuthuma waya kunesi watshela unesi wayehamba nephoyisa ukuthi uCereni no-Amy bebabukela behleli phambi kwendlu. sabona i-boyfriend kaSarah yakudala uChris eqhamuka ngesithuthuthu. uChris wayexolisa kuSarah ngokuthi akazange ayimisele ngokumfuna azamthole. wayexolisa nangokukholelwa amanga kababa kaSarah ukuthi weqa noSteve.
kanti i-all along ukhona khona la kwi-basement. Kuthiwa yemthengele yona nge-18th birthday kaSarah. Ngaleso sikhathi babeplana ukuthi bazohamba ba-explore iy'ndawo uma beqeda ukugraduate. Sibona uSarah noChris behamba bobabili ngesithuthuthu sikaChris. Seyibeka lapho imuvi yethu imuvi yethu eqeloxo. Mfethu le gama lakho. Siyayibeka lapho imuvi eqeloxolo. Ya, eqeloxolo. Ecelwe uxolo. Ebicelwe uxolo. Okay. Sterilizer beat.